umalume wakho yebo ukuthatha apho ngoba phela ningena amafoni ungithole nje mina bengihambela sithuke sihlangana wathamba kaya ndoda wathi akangishiyi manje sihamba naye yeah usho ukuthi kusenobuya kunika imali yokugibela yeah ekuseni ngicela imali yokugibela engathi nje nawe emsebenzini uthi uyaphoina angimchazelile ukuthi nginento serious malume yabo oh hayi usebenzile bese ngiworried ngakuthola abantu bebezongilwisa ndoda ukuthi wena ufike uvala abantu uphinde futhi usitshela awubatholi angimchazelile yeah ngicazile understand futhi hayi ube neqiniso bafo so siphakathi inside manje manje siphakathi manje yeah so this is part 2 yeah part 2 lo so uma ngabe mhlawumbe khona umuntu oqala ukubuka ngale episode ukhona eyandulela le okuyona ewupart 1 so bafizolo ugcina ugeqa amagula ngobshompe bakho ngobshoshoba bakho so wagcina ungasakwazanga ukuthi uyichaze uyiqale emumva impilo yakho nje lapho eqale khona up until izifike kulesigaba esikusona namhlanje uba for uma engabingelela abantu ekhaya ezazisa ukuthi umfoka bani lona uvelaphi uzalelwephi wafunda pha amabanga aphansi wafunda pha phakeme ubumfundo onjani inhlalo omphakathi binjani zonke lezo ntoba nenhlalo omphakathi iyona umthelela sometimes yes iba umthelela kakhulu so uma ungabingelela ekhaya uzazisa ungathi umfoka bani lo hayi mina ngunjabulo wakasithola Joy ngisemolweni eMasayithini ukhula kwami ngikhuliswe umndeni oright umkhulu futhi ngikhule nje ngihlala ugogo kama ugogo zaluma ngikhule ngifunda esikoleni amabanga aphansi eMaromeni kuthiwa iSt Cleo ngafunda lapho ngifunde vele kusukela ngimncane bengiyingane nje enothi engabambeki boy hayi bengunothi boy ongangokuba ngisho esikoleni othisha bathi indlela kade ngiphaphe ngayo uthisha ubezathi ngathi ngiyahlanya ngikhumbula nje ngelinye ilanga umemthemba wazi wabiza uma wathi mebiza umana wathi ngeke kunenkinga lengane inenkinga ngathi ngayo i-check ingqondo noma ngathi ingane iphaphila yikho ingane yenza kanje yabo leyo nto besola bonone omema ukuthi ekhanda ngathi nginomdikhe kati lutho yabo leyo nto besibathathuke ngoba ngisho ngoba ngeke ngachaza ukukhona sinobhuti omdala ukuthiwa uSihle kuzoba imina kube lo mncane ke siyalamana eduze naye because sishiyana ngonyaka sikhula bengingazi ukuthi samawele ngoba ngisho isikole sifunda yena ke yize kade ngimshiya because besihlukaniswa iclass naye sisukela emabangeni aphansi safunda ngikhumbula nje ngelinye ilanga ngase ngika grade 6 ngika grade 6 shuthi sasinomkhubo ukuthi sisakhula esikoleni misifika sidayise amapeni yabo leyo nto sidayisa amapeni sifake sigembule esidlala ibhola kwakusadlalwa nezipiniki kuqala yabo kukhona lama game ekuthiwa womaholela kwethu isikole sidlala ngemali sigembula yabo leyo nto so uthothi mesudliwe usuzofuna ungenani ipeni ngidayisa amapeni sibe sesiyangena eclassini umuntu akasena peni and kade sifake ekseni sifike safaka sadlala ibhola singena sinomculile eclassini ekseni yayibona leyo nto uthisha usethi asibhala sina peni sesaqala sibanga ichaos manje siboleka ipeni memezo lapha yabo uthisha ufuna ukuboleka ipeni lento lokho iqhubeka kushuthi lokho imcika uthisha wabona ukuthi ayasizwa wasehlisa sonke wathi ayisayingana sifanelekile ukuba kuleli class wasisa ka grade 5 ngihlanhlayo khona abanye abazali abaphinelwa amakhanda babafetha sasehlisweni yabo lonto hayi babuya labazali bazokhala ukuthi ngeke ingane zehliswe ingane iphasile wathi buyisela lezi ingane elentuzana ka grade 6 kwaphoqela ukuthi nathi asibuyele hayi sibuyele eclassini kanti mina ngizoflopa ngelinye ilanga ngilidayise ngedwa ipeni yabo lo wathi uyabheka mina engingenali ipeni mina engishaya impahla wangihlisa
hayi mina kumana akanaso leso sikhathi sokuthi aloke elento aye esikoleni wazi ukuthi uthisha mengihlisile which means kunento ayibonayo wrong mhlambe angakabi fit for lelo class ukuthi ngibe kulelo class yabo lonto ongangokuba ngisho ukhondonti yabo lonto ukhondonti wawungafuneki ekhaya yabo lonto ubhuti nje umdala ubengakholelwa ukhondonti ubekutshela ukuthi ukhondonti ahamba yocela uthisha lokho okulentuzile okufanele ukuthi ucela akuphindise uyiphinde iclass yabo lonto indlela imfundo nje ekhaya ebigadiwe ngayo yes yonke kade kubalekile igadiwe yabo lonto sicela misifika ngawuphinda ku grade 5 ngaleyo ndlela ngafihliswa ngawushaya futhi wonke ngaphasa yabo lonto ngase ngishintshe isikole ngoba manje ka grade 6 khona lo thisha ongehlisile ngikhala ngokuthi mina lo thisha vele akangifuni ukuthi ngiya grade 6 shuthi ngizofeyila yabo lonto manje sinobafu kushuthi sesilandelana kanje ngoba ngehliswa sesilandelana kanje bumper to bumper manje bumper to bumper mengishintsha isikole la ngiphasa ka grade 5 ngiphindela ka grade 6 sengiya kwesinye isikole kwadina bakubo yabo lonto mengifika kwadina bakubo ka grade 6 ngifike nakhona history ngifica omunye umeme kuthiwa uMsithengo yabo lonto hayi kushuthi la saqala isikole ilento zoneminyaka yabo lonto hayi siyazisana la umuntu uyazisha igama lakhe yabo lonto hayi kulababasha siya introduce la hayi mase uthisha kushuthi yabuza ukuthi umeme ukuthi kade ngifunda kusiphi isikole ngiyichaza usabambile umeme indlela lengane ephaphe ngayo ifika lengane yebo lonto kanti vele inkinga vele abanye babafundi la ngiyabazi ngoba bala elokushini ngidlala nebhola abanye ngidlala nabo yabo elentuzana ethimini yabo lento abantu engibaziyo vele ngikhululekile nje yabo nti engane ephaphe kanje yabo lento sihlala nezipini la eclassini ufika ngifika nje abuza ukuthi ngiphuma kusiphi isikole ayichaza ngiphume eSenclear kade ngifundiswa umember eSenclear manje umemu kade ngifundisa eSenclear igama lakhe uThemba wase isibongo owakaNdlovu wase shadela kaThemba yabo lonto ngithi mengichaza mina ngithi hayi ngifundiswa umemu Themba kanti ngitshela isilima nalo mem lo isilima amezaneze nenduku hayi akangibulalanga nenduku athi ubiza umem ngegama ngithi ngiyachaza athi ubiza umem ngegama ubiza umem ngegama ngithi ngiyachaza kube kanti manje ngihlaza ngiyaqhubeka hayi ngize ngibone hayi umem Ndlovu hayi mase singiyakena akushakisa ukuthi umem Ndlovu angihlale phansi yabona aliqhubeka iclass bese sesiphuma sesishita amaphiloni ngiya kuyena yabo lo sengimchazela hayi mem ngiyaxolisa ukuthi umemo wakaNdlovu isibongo ushadele kaThemba so usasishintsha isibongo bese bizwa ngomem Themba no that igama la hayi not ukuthi ngimbiza ngegama athi methi ngempela uyalentuzo uyasesha ngempela naye ngempela njalo yayibona hayi axolisa yabona kuthi ngelinye ilanga kushuthi kufike abazali kufika omunye umama ongasekhaya ongazi ukuthi uthunywe na uma ukuthi ambhekele nami ukuthi ngenza njani emsebenzini participate angene lo mama kanti ngoba engena lo mama la umema uvele uyamaka lapha akanakile la shenga ngathi sihleli sidlala ispin siyagembula la ngena lo mama ukhuluma nomema yabo lonto hayi kanti mesidlala ispin la khona umfethu uzoshaya isiqendu imali uyibeka la yabo lonto mengidlile mongibambile ngizothi ungiphindise yabo lonto ungiphindise bese ngithi mengidlile ngizothi nje ngithi yabo lonto hayi kanti lo mfethu uzobamba hayi athi mebamba sengimdle kakhulu athi mebamba asho right hey umina hayi nami ngigibele phezu kwedesk ngisho qe kwakunetha thathe umbrella athi ngigwaza ne-umbrella ngithathe eyamama mina ngibaleke lapha sesiyalwa manje ngithathe yalo mama ngimgwaze ngaye umbrella hayi kuze umama ke manje umema uyamesana uma besana wasaba umema wahlehlwa ncika lapha ngase ngetafula lakhe hayi akukhuza umama angazi mina lo mama uzobheka nomsebenzi wami yabo lonto akukhuza umama hayi silanyulweke nalombhemu sibangana nalombhemu hey ngiyafundwa phela manje ngiyafunda kule kuseklasini la kumele ngoba imbangi incwadi ngathi engabe sibheka ama exercise yini le esibangayo mhlambe bayitshela bona ukuthi mhlambe sibanga amapeni yayibona lonto into ezikanjalo hayi sibanga imali yayibona lonto sibanga imali kwenze njani iwile mhlambe ngayicosha noma kwenzakala hayi
ngimkhidi ngidla ngisiqondo member best understand isiqondo abayazi leyo into isiqondo manje ayikho indlela esiyichaza bese lehleke iclass yabona yabo mina hayi imali bengayiboni mina ukuthi imela kodwa mina bese nimkhidi bengafuni futhi ukudlala uyena ofuna izidlale ngenkani uyayibona lonto ayiphoqa ke manje shawe la siphinde siye office siyoshow office sinikezwe nencwadi ke manje zabazali eyami inikezwe lo mama ukuthi akanikezwe umana mase eyiletha la mase uma eza nayo ezesikoleni hayi lapho sika grade 7 awu sika grade 6 ufikile nje umfundi ufikile yabona ufike nenkinga lo mfundi ngifike nenkinga ka grade 6 hayi uhambe kuhamba ngifeyile ka grade 6 yabona yonto angani grade 6 ngifikile kona ngehliso ngawuphasa grade 5 kwela ka grade 6 mengibuyela futhi ngiyawufeyila ke manje ufeyila into eqondile ke manje into eqondile ke hayi bengufeyila into eqondile kubafu bese silandelana kanje uyangifica ubafu hayi nizokhopelisana ubafu sekuyangiphoqa ke manje ukuthi hayi ngoba phela nasekhaya ubethu ubafu imfundo mebhala homework mina nginayo homework uyabona ngile hlobo engathanda ukwenza ama homework uyabona lona manje ubafu mebhala sekumele mina ngifunde nami ngibhale ubuza umama ukuthi wena siseklasini elilodwa ngeke ngingabhali hayi sifundeke hayi ngiphase ka grade 5 ngiye ka grade 7 hayi thola mase aqeda grade 7 sawuphasa grade 7 siyofunda kubani bani yabona lonto hayi sifundeke sifunda isimiseleke grade 7 simiseleke ngoba sisukela nje elentuzaneni eprimary besile nhlobo ehamba inkonzo yabona lonto ekholwayo siqale samaRoma ngoba ekhaya elikhulu nje bekwaMaroma so ngokuhamba kwesikhathi kwafika inkonzo yama 7 days abazalwane beshumayela shuthi kwaphenduka ubhuti wami umdala yabo lonto ubhuti wami ke vele nje ukusukela yena nje ubehambela yona lenkonzo yamasabatha bafika kwazi kwaphenduka uma ngoba thina ubhuti omdala ubesithatha ngoba ubhuti omdala ube streets naye yabo lonto ubhuti omdala bekuthina ngelihlanu sigcina esikoleni ngomgqibelo isabatha siyinkonzweni esabathini ngesonto siyesontweni emaromeni ngomsombuluko siyesikoleni uyayibona lonto besiphila leyo mpilo nje kwaze kwaba ukuthi kuphenduka noma yabona uphendukela kule nkonzo yamasabatha waseke manje ke kwehla ke manje kwawukuthi manje sesi-attenda esabathini phela ngesonto asa-attend ndawo ngesonto nje sesi-free yabona lonto hayi kube ukuthi ke kule nkonzo ke kuyafundiswa kakhulu kule nkonzo yamasabatha hayi sifundiswe kule nkonzo ungangokuba nami lezinto ekade ngizenza ngiyingane ngishintshe kuzona yabona lonto lento yenkonzo yenkolo ingene nje kumina yabona lonto ungangokuba cause bekhona ngisho abafowethu abawumakhelwane ekade sifunda nabo yabona lonto and si-age eyodwa and sisenkonzweni eyodwa cause ngasekhaya nje iningi la ngasekhaya omakhelwane bami siyinkonzo eyodwa sama 70 Adventist and kule nkonzo kunamasejini ulisithathu sihambisa ilentuzana imikhuleko yabona lonto and phakathi neinsuku siyavangela yabona lonto so sizohamba nje singena ngimisi ukuthi mhlambe khona oyedwa omdala mhlambe osigadile mhlambe naye uhamba nathi uyabona lonto sifundisiwe la yabona lonto iBhayibheli nje siyazi uNkulunkulu so sesitshena abantu ke manje ke ngolentuzana ngoNkulunkulu uyabona lonto so ngisho esikoleni mesizobhala mekwama exams la mesizobhala siqale sifune iclass empty yabona lonto singene eclassini senze chain yabona lonto bese siyakhuleka yabona lonto sikhulekele iphepha yabona lonto hayi bese siyangena ke sishaya iphepha yabo nje impilo nje sikhule nje yabona lonto si street ungangokuba ngisho enkonzweni umuntu ube umshumayeli yabona lonto sesishumayela ungangokuba ayikho lento yokuthi ke enkonzweni kuzoshumayela umfundisi phela njalo kuhlezi kumfundisi umfundisi ufika nje yabona lonto ithina abashumayelayo kunelentuzane kune preachers plan
yabo leyo nto yabashumayeli ukuthi ngesabathula ukuthi kushumayela usibani bani ngesabathula ukuthi kushumayela usibani bani and le preachers plan ibala amabandla onke yabo leyo nto iClermont uNtengezi Dazuke itshelela imnyama Molweni Inqetho iNyuswa yabo leyo nto zonke lezi indawo lawo mabandla lapho ngiyashumayela kulawo mabandla yabo leyo nto ipreachers plan iyasho ukuthi Njabulo ngesabathula ukuthi ushumayela kaNtengezi yabo leyo nto and kaNtengezi naye preach banayo nabe preachers plan bayazi ngesabathula ukuthi sinomshumayeli waseMolweni ozayo uNjabulo yabo leyo so mekukhona umshumayeli kulabafethu laba ongekho ku preachers plan ngalolu suku ungashumayeli ukuthi imfethu ongiphelezela yabo leyo nto sambise kaNtengezi yabo leyo sambe naye ke sikaNtengezi ngifike kaNtengezi ngishumayela yabo leyo nto so isikhule nje kanjalo simthanda uNkulunkulu and futhi simsaba uNkulunkulu yabo leyo so safika high school saphasa hayi ubhuti ke wayesebenza unkosikazi wakhe yabo leyo nto basebenza njengesithembiso ukuthi mesipasa high school into grade 7 so kulezi ikole yabo leyo hayi basithatha ke sayifuna ikole singasithola isikole yabo leyo nto ukuthi kuyashesha kulentuzo kulezi ikole yabo sagcina sithole esinye isikole esiseChatsworth yabo leyo nto samandi eTswipren Heaven yabo leyo nto hayi sangena kusona ngoba songena kulesi sikole silandelana kanje nobafu hayi mesingena kulesi sikole ngifika la futhi ngumntwana kaNkulunkulu yabo leyo nto ngemesa umuntu methuka inhlamba nje yabo leyo nto kuba nalo kodwa mfowethu yayibona leyo nto hayi sifunde la yabo lento amandi yako yawazi kagange kanjani yabo leyo nto ayabhema intsangu abhema ama drugs yabo leyo nto ayaklasana lana yabo leyo nto asibiza ngama lights light yabo leyo nto sibafishaneke noba yabo leyo nto engibona ukuthi la umuntu usenkingini la umuntu la uphendula isipha kanje yabo leyo nto kuChatsworth uzubizwa ingane endiya ngelights yabo leyo hayi ngibona umuntu uzokwenza uzafise lo yabo yo la ngobhema ugwaye la useyintweni yabo leyo nto ingiqale kanjalo ke nami yabo leyo nto ngicashela ubafu bhema ugwaye yabo leyo nto ukubhema ugwaye khoni ngibhema ugwaye ugcina ungijova ugwaye ungakuba mina akubona abangani influence yabo leyo nto ngoba mina ngizwane nabantu abangabhemi bodwa ubhuti wami nomncane bekumngani wami ngisho esikoleni yabo leyo nto ubhuti wami omncane bekumngani wami esikoleni nabangani bakhe babangani bami nabangani bami babangani bakhe yabo leyo nto abangani bami bengabhemi kuyimina ngedwa obhema so mengibhema ngiyabafihlela yabo leyo nto yabo so ayenzeke lento ngigcina ngijova ugwaye hayi ngibhema ugwaye ngibona hayi ngathi ugwaye hayi ugwaye babhema nentsangu yabo intsangu ayingathi yona ke intsangu khona mase ucrasha yabo leyo nto hayi naselokishini ngoba siyamove la eMolweni ngenxa yetransport yabo leyo nto uma simove sikaNtengezi ugogo ozaluma ohlala Ntengezi simove la Ntengezi abafana baNtengezi babhema intsangu hayi fike nami hayi sidlala nebhola la ingingena entsangweni hayi bebhenyo lempahla ekuthiwa imbaruza ibhibheli hayi sishubeke lempahla siswinile ebholeni asihlukanisi la yabo leyo nto entsangweni ngena njalo asihlukanisa imali meswinile kuyothenga intsangu yabo leyo nto akukho ukuthi ngithi mina ayiletheni la imali abayifunde leyo nto so thenga intsangu so kuyaphoqela nama ngibhema intsangu otherwise bengigijimela bona ukuthi babhema intsangu yabo leyo nto hayi ngibheme intsangu hayi vele usukhona kwayo sengikhona kwayo ngibheme imbaruza le ngibheme imbaruza hayi ngoduke mengifike ekhaya ngifika ugogo uyathunga ehleli kusofa ufake izibuko zakhe yabo leyo nto ngoba intsangu indlela esilima ngayo ngase ngihlala phansi manje indlela engibambe ngayo lentsangu ngiqala ukuyibhema mengibuka ugogo kanjalo ngazi lezi izibuko ngimbuka eshaya ezinye impahla nje ugogo ekumesene ngiyifitsi ugogo bathi uhleka yabona mengibuza ukuthi mekakhuluma hayi ngifika kakhulu ithi asaza kudini ugogo lesame dino futhi ngibona eshaya impahla yakho ngifika kakhulu ithi azabiza umalume yabona ukuthi hayi ngeke khona lento lengane endlini aza yeka ukuthuka yabo leyo hayi
Umalume mangithethe ngiye ekamereni lakhe yabona. Kuthiwa yijabo yabona. Ungenwe yini? Ungenwe yini? Ngithi ngani u-Ankeli-ke amankeli ami-ke yabona ukuthi abekhululekile yabona. Yabona ukuthi yini yabona ukuthi uyahleka. Yile bafika bangibhekisa insanga. Manje ngibona ugogo eshayisa impahla. Ingqayi. Mesalahleke no-Ankeli sife ithini ekamereni yabona. Ngilabile la yabona ukuthi hayi ngihambe ngiyopaka ebhodweni. Ngipaka ebhodweni ayingili ngiyangisuthi. Ngibuyele ebhodweni. Yakugaya iqalende. Yangigeka angisuthi. Isisi kodwa sibhlungu sesibhlungu isisi. Angisuthi. Ha! Azafonela uma ugogo. Besibanga ukuthi uphekile-ke manje sekumele aphinde apheke. Imini. Yezo lodwa ngifike ngameyisa la ngifika. Sengithuza manje sengiqeda ukudla emabhodweni ayibona. Akamtshela umalume ukuthi udakwenza. Hey, akamtshela umalume. Abehlaza ugogo. Ayingibona ukuthi hey ngilala sonke la ngilala hey. Hayi iselenza. Hayi ngoba ngilala kuze kuyasa. Yabo lonto ngifuna ngiyageza ngilungiselela isikole. Ngoba akafundisha ingumisi. Yabo lonto anga kokho ngiyobingelela mina ngiphaphele ngisho ekhaya. Yabo lonto bayazi ukukho hayi afundisha ukukhulumisha into zanami. Hayi sambe sesikoleni. Hayi sibuye. Angifuni ukufuna insanga. Ngoba manje ama-flop engishayise wona kugogo ngiwabone kahle yayibona lonto. Mesidlala ibhola manje sezidlalela ukuthi hayi sengidlalela ukuthi hayi ababheme sengenzela nje fufana. Yayibona lonto sengibhemela ugwayi kuphela. Yabona lonto kwawukuthi ekhaya umalume wami ubhema insanga iwunga. Yabona lonto umalume wami ubhema iwunga. Kwakusakhona amakhetha amagrema ama-half gram. Yabona lonto ngoba umalume ebhema iwunga unekamera uyavakashela ibhemela la ekhaya. Yabona hayi so ngoba iwunga nje ibhenyela ekhaya yabona umalume bayamvakashela abangani bakhe yabona bazobhemela ekhaya unekamera yabona hayi sibe siyibona yabo ngiyibona lento yabona and babethi ngake kuqala yabona impahla kube ngathi uyalala yabona mase kubambile iwunga yabona hayi agcina umalume idayisa le wunga. Malume agcina idayisa le wunga uma ngokuba kuthi ngelinye ilanga wena mfethu kushuthi kufike abafana bezodayisela uAnkeli bakodisayi. Bezomdayisela wayehamba ngemoto Ankeli hamba ngesithingi bamdayisele isystem yemoto yabona lonto. Nama microwave kanti bayithathe balentuze etaxini bantshontshe itik bantshontshele iowner baqhekeza balentuza nemoto yabona lonto bakhipha isystem yemoto etekisi bazonikeza uAnkeli ayibona lonto futhi kutholakale oyedwa odayiseliwe naye uyazi ukuthi okunye kudayisela uAnkeli wakadisaya yabona lonto thathe labantu abanilethe ekhaya labantu abaningazi balezi zinto nama-owner bazofuna lezi zinto zabo. Hayi befika labantu abamfica uAnkeli uyoskora abafica mina nomalume wami omncane yabona lonto hayi sibachazela ukuthi hayi uAnkeli yabona lonto usaphumile sibanikeza inamba fonela uAnkeli hayi abachaze ukuthi hayi izinto ikhona yabona lonto bengamlinda hayi kube ulabantu bahlaza yabona lonto abo driver bahlaza ama-owner yabona lonto hayi balinde hayi bagcine kanjalo behamba yabona bathi bayabuya bathi mefika uAnkeli atshela lalela ayibahlaza labantu yabona lonto and futhi labantu bengakuthatha bahambe nawo yabona lonto bayobulala ngenduku kwasawena yabona ngoba nalo mfethu we-microwave naye usebulawe ngenduku kukhona la yabona kulabantu uhamba nabo yabona hayi uAnkeli asusa imoto ayipaka kwenye intuzana indawo yabona lonto qaqo system ilethwe ekhaya ibekwe phezu kwetafula sihlale noAnkeli umalume lomncane bahambe bona uAnkeli bayocashela labantu hayi babuye labantu yabona lonto sekuhlwile vele nasekuqaleni bafice ithina babuye bathi mabebuye hayi bangqongqoza ngivula bangifica hayi ndoda Ankeli yakho ngini mina hayi ifikile yahamba yabona kodwa ishila izinto nasi yabona bayabona phezu kwetafula qhamuka uAnkeli omncane abantu babuza uAnkeli omncane uAnkeli omncane hayi mina ngiphuma ukuyojelela ngiyifikela manje hayi caca ukuthi hayi bakhuluma nami ke ngoba mina bake bangifica la and futhi imina enkulumeni noAnkeli lo akazi lutho uphuma ukuyojela uyifikela manje yabona yona hayi thi okay ke wena uziwena uzothatha lezi zinto uyifaka emotweni hayi iqhubule lezi zinto
yabo lo ngifake emotweni ngibuya hayi ngithi mengibuya hayi kuthiwa ubani othe uncle yakhe ayihamba yimi nayi iyona emisene ehambe utheni kuyona yabo lo ngithi mina ngishiki ngichaze nifikile nifuna izinto yabo lo wathi izinto nazo ayiqaqa bayifaka bayibeka base beyahamba bayibona yona hayi washo ngenkulu impama lo malume ayibona yona hey malume ngishawe lana yabona yona wathi ngamesane ngakhala ke manje yabona yona ngisafuna ukukhuluma sengiyakhala mesane bangithathe bathi bahamba nami umalume mefika bebefuna mina akuze yena bazodedela mefika yena ayisamba mesamba labantu bese ngenhlanhla kaNkulunkulu balahla ukuthi baqale police station eMaranhill yabo bayobika eMaranhill ukuthi ibona abasithathile bafuna impahla zabenzela ukuthi mhlambe mebeyobika kungabe kidnap yabona hayi mina ngikhale ukuthi amaphoyiseni ngicela asivalele cela nje asibopha amaphoyisa mina ngifuna ukuhamba nalabantu ngoba ngiyashawa ngenza ngalutho namaphoyisa ayibonela ingane yayibona lo hayi bachaza abantu basichazeke isitori abuza amaphoyisa isitori asichaza bese amaphoyisa hayi kumele vele angivalele ngoba ngitholakala mina ne stolen property yayibona lo nalo munye yabo so babili stolen property vele senza icala kumele basibophe yabona lo asivalele kanjalo amaphoyisa bakhala hayi kube ukuthi elentuzaneni ayikho amasenti bese ebusuku bese transferla kanti ngisi Shutho ankeli ke beloku begqiqa ke befuna nabafana akuyibona babadayiselile yabona lona babathole labafana babashaye babahambise kulabantu yabona lona bese bebuya bona sibebuya nalabantu sekuzokhishwa thina ke manje police station yabona lona sekuzolethwa ukuyibona bona yabona lona hayi ngiphume kanjalo hayi bengiphuma ke manje singazi ngisho ijele yayibona yize ngilethu ze police station yayibona yambulala umuntu ingqondo leyo nto yabona hayi la kufika la kufika khulu isebenzi uyabona loo nto kufika isebenzi yabona loo nto hayi emifika isebenzi nami yabona isitayela lesi yabona loo nto kuluntuza nje ingqondo usathanda ukudunga ingqondo yomuntu ngiyithande le nto yabona loo nto yala bantu bayinombolo yayibona loo nto la plus no uncle naye uyinombolo yabona loo nto ibhema le nto isebenzi yabo hayi but me admelahlu uncle into yakhe ilahla ngintshontshe yabona loo nto siyishaye nomunye uncle wami lomncane yabo siloke sitshontsha kanjalo yabo lo nto aboshwe uuncle yabo lo nto akumeboshwe uuncle hayi manje because wayengafuni siyibheme lento thina wayesitshela ngisho ukusitshela yabo lo nto ayisintshontsha lento sesino roster yabo lo isiphoqa lento mesa ntshontsha lento mesa intshontsha lento sabhema umuntu ba right yabo lo nto kukahle kahle nansi into umuntu yabo lo nto amele ethi lapho imali umuntu usafunda isikole ufunda kubani bani imali uyayiphatha yayibona nje sihlala nesipini la sidayisa namakhuphoni la ngoba siyawantshontsha amakhuphoni ngoba izingane ziwafaka uthaya yayibona lo nto and ibhasini lesima spintshana yayibona lo nto hayi sibhengibheme kanjalo ke uma yayibona lo nto hayi ubafo wami lomncane abone ukuthi hayi something wrong yayibona kuukuthi umuntu ongathanda ukukhuluma yayibona lo nto uyayithulela nje ubafu yabo kodwa uyabona ukuthi hayi ubafa usengenile kuleli ntuzana yayibona lo nto hayi ngisayihamba futhi nenkonzo yabona lo nto and futhi ngisashumela nabazalwane futhi babona yabona lo nto ukuthi hayi noma abone yabona lo nto umana ke nobhuti bami ke bagudi yayibona lo nto kulentuzaneni because ekhaya nje yabo lento yokuthi ingane iyabhekwa kakhulu yabo lo nto iyabhekwa kubalula ukuthi ubone amakhonto esirong eyenzayo ngoba ngathi ba stress kakhulu enganeni yabo special futhi uma usafunda isikole bese alibona ikusasa yabo lo nto baba stress kakhulu yabo lo nto ayibabona ukuthi hayi something tatata yabo lo nto hayi manje sekumele baqikelele ukuthi esikoleni kuyayiwa esikoleni kuyocheka umsebenzi yabo lo nto baya esikoleni bayobheka umsebenzi wabo hayi bafika esikoleni hayi othisha bayakhala yabo lo nto hayi othisha bayakhala ngalengane uthi hayi lengane le inkingi and nguphi umasibe futhi la esikoleni into eyinkingi yayibona lo nto ubafo uphansi
uyi-prefect ngisho uba i-prefect yabo ngoba kuthi ngelinye ilanga la ngixoshwa khona ubafo la usesikoleni lentuzane ulwana namandiya yabo le meshawa amandiya la ubafo hayi ngimbona ubafo edlula lentuze egcwele igazi yabo lo ngimbona edlula ngiseklasini ngingiphamise isandla mema ngikhomba 10 piece ukuyochama mema cha angiqabele umema athi ngihlele phansi hayi ngibona hayi leli ndiya langidakela ngimbona ubafo hayi ngimisa ngiqhabuka ngihlale back seat boom ngiyamatha ala mema what hey manje ngiza athi angilandela uyathetha ngiyahle ngeyitepisi ngibafica sebeyongena istaff yazo lo sebelandela uthisha uyabahola kathi ngifika nje ngizange ngibuze ngiyabona ukuthi la nangu onenkinga kakhulu nobafu yilo uchaza kakhulu uchazela uthisha kakhulu vele bayazibonisa ngisinto yabo ubafo isingisa sikhulumeki mase udeniwe ubafo uzoleke manje dideka ngasho ayi nabaphenduka ngalwa ngishaya ngalwa nobafana ayisilanyulweke manje kumese nekuthiwe bona babuyele emaklasini mina salela office hayi manje ke uthisha uxosha mina ngiyaxoshwa ke manje hayibo lonto ngoba bebezoyilungisa lento mina bayangixosha ke manje ufika ngizozana wena izolo vele hayi ayilo bodala abandala all hayibo lonto hayi mina phela ngeke ngikwazi ukuhamba manje i-transport ifika ngo2 ngalinda u2 siwazi uhlala la into ngeke uye eclassini uzohlala la kuze kushaw u2 hayi bekuye mase kuyi-break speed bengithi ngiyabheka ngaphandle esegcwele imoto kanje yebo lonto sekulindwe ukuthi mesiphume yezo lonto sofa induku ukuthi ke bengumuntu abantu esikoleni yabo lonto kwathi hayi namhlanje anyile yabo lonto nami ngifunela amagenge yabo lonto emulweni ayafika amagenge yabo lonto fika ngisithingi hayi bathi befika abafithi hayi siphume isikole abafithi baphuma becula umshini wami oda mshini wami yabo lonto esikoleni ngiphumela emgaqweni yabo lonto shuthi amandi yangale kumgaqo oda kibangala yabo ungumngane wami wasesikoleni umile egate umfana nje ngala khumula ishethi umfana ngala khumula ishethi hayi nami ngiqabuke esikoleni hayi ngiqabuke esikoleni nami ngiqabuke ngime ngala kuba fithi nawa ngale uba fika ngiyasaba ukuphuma yabo lonto ayasaba ukuza kumina ukuzoqala yabo lonto ngoba kubhekwene manje ibhekene iziqu zobona broma benginikeza ibhodlela likabheki athamba kulona yabo lonto kwesusa angithatha ibhodlela ngisumbhabhiso ngiyabulona ngathi mengiyakulona ulona lihlele etsheni yabo ilona elingungiwe ngathi mengiza avuleka angivulela indlela ngeza ngezithami ngiza ayavuleka ayavaleka yabo lonto angivaleka kusuke ngisho kulona ayike mhlawumbe ngizosabisa ngisuke ngishaya ngebhodlela ekhaya mhlawumbe liphehla ibhodlela ayakhabalasa ayabaleka yabo lonto phinde angivulela so futhi ngiyahamba ngiyolanda ubafu woza sambe yabo lonto abafu shayisa fisi yabo lonto ayeza ubafaka ngene ebhasini yabo lo mase kuphithizela uthisha ke la kuphithizela uthisha ngingangeni mina ebhasini kuphithizela uthisha la ngimisa ngiyongena kwenye ibhasi yabo lonto la engayi khona ngizokwehla kwesinye stop ngaphambili mase ngingena ebhasini yami vele ngemumva mase ngingena ebhasini yami yabo lonto hayi bangibheka uthisha bangangithuli hayi ngakusasa hayi kufike kufuneka umzali ke ayabiza umzali ngixoxe ngifike nomzali ikhulunywe ilunge lento yabo lonto hayi asiqhubeka hayi ngifunde kamnandi angilo ngiphasa nje yabo lonto kanti ngelinye ilanga ngizophuka egroundini ngihambe ngenduku yabo lonto manje bengikhonzile ukudlala esikoleni yabo lonto ukudlalisa ingane yabo lonto kusho nami ilanga mesa neyithatha induku yabo lonto vele ijwayele ukuthi bekukhala insimbi ukuthi bekukhala insimbi ziyangiphuca induku yabo lonto ufuna ubonze uzohamba ngani yabo lonto bekukhala insimbi kubele eclassini zingiphuca induku hayi wazi ngelinye ilanga ngashishe ngathayi wazi nje ukukhala insimbi thatha induku zami ngayibamba ngahamba phambili yaso lo ngahamba phambili ngayomba phezulu ilentuzaneke i-double story isikele ngahamba phezulu etephisini ngase ngama kanje ngavala itepisi ngenduku hayibona ichaos yanganele hayi zes khona lezi ingane ke vele esikoleni ezenza nje Mr Serious hayibo mina ngeke ngishaya ngicela ngidlulise yabo lezi ingane ezinjalo ngambe sele ngathi ngiyacimeza angiboni lutho ngacimeza yabo lo ngashale kanti kuza umem yodwa zamesa lezathula ingane zamdedela wes ngicimezile hayi ngeswa ngayi isho yabo hayi
akhamba la sibenze ngikhuluma omehlo hayi Sele ngihamba ngayiklasiki selo wajika ube mophindele staff room hayi ngezwe sengibizwa nje kulezi impahla sengibizwe staff room hayi ngiyachaza ukuthi hayi ngichaza inkinga yami ukuthi hayi ungemoshayeke ngiphutha wenzani bengithi ngifuna ukushaya laba ngoba bahlezi bengihlupha yabo lona manje mhlawumbe bengiwavalile ngenza ukuthi bangathi kungathiwa ngenza amabomu because bangiphuca indumi mina yabo lona wathi okay ngoba unaleyo inkinga ngisho ukuthi kuzophoqa ukuthi esikoleni uze ungasahambi ngenduku ngoba sihamba ngenduku uhambe uhlale ekhaya ngoba phela thina ngeke simele lento yakho yabo lona eyinkinga yini hayi ngihambeka hayi ngihlale ekhaya ngize ngincengelwe ubuyele esikoleni hayi bangincengela hayi ngibuyele hayi ngiphathe kahle hayi grade 11 hayi bese grade 12 ngufeli grade 11 yabuyela ngobhalisa hayi siyabonga Jobe uwe ayibo la sixoshwe nabangani bami yabo lona ngabe sikhonze nabo yabo lona hayi bo ayisilwe lento hayi babuyela abafethu hayi mina kuthiwa mina inkinga yabo lona mina nje inkinga and mina ngimncane kulabantu mina engisusimpi ngihlohle impi ngazi labantu ngeke bangibuke mengishawa yezwa lona mina osusimpi so ukuhamba kwami bazoba nepeace bakhathele ukuthi mina ngiyalentuza esikoleni kunothisha bathi bayayeka hey kwacaca ukuthi hayi ngishonele yabo hayi sukeka ngiyozama ukulentuza ngasekhaya yabo lonto hayi langasekhaya hayi bayabonga ngathi ngifika kwamesane kwajabula nothi boy laba bangafuni ngifika nje bajabula nothi boy ngawo principal la hayi principal wabanga uthi ngeke ufika nje ngeke sikwazi yini exoshile esikoleni sakho ile nkinga laba nje ubabonayo asabafunda sinenkinga lapha ba celebrate abafika olunye ushaya angeke sikwazi kwacaca ukuthi hayi izikole ngiyazama hayi ngenxa ukuthi ekhaya bayilulelana imfundo baze bangise Santech yabo lonto ecollege hayi nakhona ngathi ngifika ecollege kwayinkinga ukuthi ke wenza into oyithandayo yabo lonto ayikho lento ukuthi uthisha uzokuthethisa yabo lonto ushisa ugwayi uphuma eclassini mina ushisa ugwayi yabo lonto ayi yaqobimba lapho ngihamba nabantu abangasazi isingisi yazo lonto ngihamba nabantu abangasazi isingisi mina engazi isingisi hayi misifika la kulesikole siqala nje so register misifika la okay asije idingazi dalela nje la hayi kwampuze edlemeni hayi ziyamuca sibathatha hayi sihambe so register okay la mina ngizobakhulumela shuthi mina kumele ngiba registered mina kumele ngiregister vele sihlobo okay sathi misifika lapha hayi ngiregister mina 3.5 ngikukhiphe mase ngikhipha ngikhiphe 3.5 mase ngikhipha walo lo munye ngingawukhiphi thatha ilentuzane ngisifotocopy slip mase ngibeka irim paper phezulu kwegama nesibongo phe kwegama vele isibongo siyafana ngicela india lingibhalele igama ngimnikeze islip ngigwinye ulentuzane u3.5 hayi manje inkinga ke manje ke kumele ngiyisikole kumele ngiduke kuphela ka registanga fika zofunda so xabana naye yibona manje inkinga ngimi ngokuthi uJoji isingisi uzobachazela kanjani stile wenzeni yakuyichaza leyo ngoba manje isikisi ngiyasazi yabaleka kuyinkinga ngisho ukuthi usaba ngisho ungena eklasini ngokuthi ufike late ngicela ukuthi kuzomela uchaze ukuthi why you late inkinga kuzomela uchaze ngesingisi yayibona hayi wagcina esiyekile isikole yayibona hayi nami hayi kwaphoqa ngigcine ngisiyekile ngamesana ngathi ngimangixoshile yayibona lonto hayi ngasiyeka nje kanjalo yayibona ngabuya nje ngazohlala ekhaya yayibona lonto hayi kwawukuthi ke ekhaya ke umndeni wami ubandla ngeke ngiqambela mama mfethu umndeni onothando yabona lonto umndeni onothando bonke hayi ukuthi mhlambe ekhaya sinale inkinga ukuthi udadewabo kama akangifuni yabona lonto umfowabo bonke
yabo lonto umndeni nje loya mndeni nje unothando njengoba uthi izolo uhlangana nomalume wakho akuthatha yes yabo loya mndeni nje unothando wonke kuyathandwana ngisho izingane zikamalume izingane zakhe yabo lonto kuyathandwana yabo lonto ayike ngifike ke ngibuyele ekhaya ngihlale ekhaya kube ukuthi ke phela ayithandeki lento ukuthi ngihlele ekhaya yabo lonto kube ukuthi inkinga la sengiqala ngenza namacala yabo lonto ngiboshwe yabo lonto kwetshwe lezinyanga ngibuye yabo lonto icala lakho lokuqalela kubophayo liphi icala lami lokuqala ngitseli ngibophayo qala kwami nje ukuboshwa uqala nje ukuboshwa ngaboshwa shoplifting shoplifting mfethu ngaboshwa shoplifting ukuqala uyenza phi kubamba kanjani ngibamba ePinetown kaNowells yabo lonto ngibamba kaNowells kushuthi la ngiyashala uchocolate ngijwayele ukubashaya kushuthi sebengibonile yabo lonto sebengibonile kwicamera yabo hayi ngishaye ngiphume kanje ngiza ngizophuma ngezwe bemtshela lo ngo-over ba ukuthi akusekho ukujika yabo lo ngiyazwa bemtshela ukuthi la khulunywa ngami chazwa mina la hayi usuke ngicela mengicela futhi angikhuthuzeli phambi kwabantu angika siye office hayi misifike office hayi bangidlalele nje iclip na iclip angikhiphele mina hayi caca ukuthi hayi angikhipha hayi ngihlale phansi emva bangangishayi futhi ngihlale phansi bafonela amaphoyisa afika amaphoyisa ngithathe yabo ngintuze kanjalo ngigwetshwa kwayinto ke leyo ke engonela izinto yabo leyo ngoba ekhaya bebesakulwa ukuthi ngibe right ezo leyo nto bebesakulwa ukuthi ngibe right even though sengixotshu kwayilento ungangokuba bangenzisa ngisho security yabo lonto ukuthi ungcono ke njabulo ke awufundi security and futhi na ungayenza ngaze ngaba nesitifiketi A yabo lonto mengenza A sengithi ngiyofuna lempahla isira noma SOP yabo lonto criminal record and uyokutshontsha yabo lonto futhi ungeke ukwazi ukuba isecurity utshontsha yabo lonto iyona ke singishaya manje yabo lonto ungangokuba mfethu ubhuti wami omdala wangithatha waze wangise eCape Town ngibuya ngisho eCape Town mina ubhuti wami omdala wangithatha wangise eCape Town ngayohlala la eCape Town kusazanywa impilo njalo yabo lonto ukuthi njabula ubuyisa ingqondo yabo lonto yini uyifuna empilweni yabo lonto ufuna ukuba yini ufuna ukuyenza ngoba even namanje fika yabo lonto ufika nje ubhuti wami evashini mesihleli naye bese athola ithuba lokuhlala naye sobabili ubhuti wami omdala njabula yini ufuna ukuyenza empilweni yabo lonto mawuyeke isidakamizwa okay mawuyeke isidakamizwa ufuna ukuba yini ufuna ukuyenza okay bakuthola nini ekhaya ukuthi ngoba usumisbehavior nje izidakamizwa ekhaya bathola kanjani wena mfethu bayabona yabo bayabona iwunga uyathinga yabo umalume uyayibhema iwunga uyaziwa ekhaya iyaziwa ukuthi imbamba kanjani yabo lonto and bayangibona ngenza lento enziwa anke yabo lonto babona ukuthi ngenza lento the same thing yenziwa anke futhi nawe usuwenza lento ayenzayo mesi esibhedlela check igazi liyatholakala i-drugs yabo lonto liyatholakala i-drugs and ke ekhaya bakholelwa ubhuti wami omdala akakholelwa kulento ukuthi kumele uye rehab uzeke iwunga yabo lonto because lento uyiqalele wena yabo lonto wena umele uthathe isinqumo sokuthi lento ayiyeka lento yamphazamisa kanjani uma wakhe empilweni yabona ke ibhuti wami athinta enye into uma lento imphazamise kakhulu sengisho khona mhla ethola nje ukuthi ugaxele mfethu ngisho ngithi yamphazamisa yena kakhulu ukuthi mhlambe yize ngingikhumbisanga mina because uma umuntu esifazana ostrong yabo lonto ekhaya nje mfethu yena ubambile la khaya yabo lonto yena wenza yonke into even nabo phela ubhuti ngoba phela ba right yabo lonto kodwa nje umuntu ostrong yabo lonto yona iyamphazamisa kakhulu ngoba namanje isamphazamisa ukuthi wathi esathola mhlambe kwanalokho ukuthi mhlambe kusazolungiseka sengalungiseka yebo lonto yabo because ukuzamile ukukulungisa yabo lonto ayikho into angayizamanga ngoba ngisho ukuthi ama rehab yabo kuyakhokhwa amahala yabo ayikho into angayizamanga yabo ngiya ngibuye ngihlale erehab yebo lonto ngibuye
yabo lona ayikho into angayizama ukuthi aka give up yabo lona aka give up ngoba ngisho ukuthi abantu abakholwayo yabo lona ibanalento yokuthi uNkulunkulu akamdeli umuntu yabo lona uNkulunkulu khona into asangayenza yabo because uNkulunkulu akahluleki yabo lona ngeke ahlule into edalo yena yabo lona mhlambe ikhona into asangayenza ngami yabo lona bona bengathi baya give up yabo lona uthothi uNkulunkulu akaka give up yabo lona mhlambe futhi uNkulunkulu inhloso yakhe ukusebenzisa bona ukuthi ngisizakale mina yabo lona so angimele bona balahla ithemba kumina ngoba uNkulunkulu akakalahla ithemba ngami yabo lona ngoba nje ngisaphila manje ngisaphila nje ngoba ngisaphila kunenhloso kufana nokuba la yabo lona wena mfethu mhlawumbe ungakuthatha kancane ukuthi ngina mhlawumbe uthatha ukuthi mhlawumbe ngitholwe lo ngithola ukuthi ngibe lana mhlawumbe ngilethile lana wena mfethu cha mfethu uNkulunkulu uneplan ukuthi ngibe la yabo lona ukuthi mhlawumbe ke ngoba sisho ukuthi la kahle kahle inhloso anganisenzela nokuthi la abantu ababuka emakhaya yabo lonto basizakade yabo lonto abanye mhlawumbe abancane abakhulayo bangangeni kulento esingene kuyona yabo lonto bafunde ngamaphutha ethu anothi ukuthi sila wena mfethu ngoba sikhuluma la mhlawumbe siyachoma ngempilo ukuthi hey mina bengenza ukuthi mhlawumbe proud ngalento kade siyenza hayi it's not ukuthi siya show off noma siprotenzela mhlawumbe nengane esasesikoleni ukuthi ibe careful ukuthi ingenzi ngalendlela thina esenza ngayo esikoleni because le ndlela thina esenza ngayo yagcina isilidela la emgaqweni yebo lonto inhloso phela ileyo ukuthi abantu bakwazi ukufunda ngamaphutha ethu futhi okusengenzeka ukuthi usaseva yona ipurpose kaNkulunkulu yes uma wena ozoyala ozotshela abantu ubani kumele batshele that's why ngisho ukuthi uNkulunkulu unenhloso yokuthi ngibe la yabo lonto ngoba nombukelo ozoyivula ivideo leyo uNkulunkulu uzobe lapho kuzobe kuyiplan kaNkulunkulu ukuthi ayivule ngoba zisuke zikhona ezinye izinto angayibuka yabo lonto noma angazenza yabo lonto kodwa ngokuthi avule leyo video leyo ayichitha isikhathi abuke leyo video yabo lonto kusuke kuyinhloso kaNkulunkulu kuyiplan ethi ayikho bafo into emesane yenzeke nje ngaphandle kwesizathu emhlabeni wena ungangasibona isizathu sayo kodwa leyo nto isuke inesizathu yebo lo likhona nevesi okulikhumbule ngoba usohlala emgaqweni mfethu maningi mfethu iliphi nje linokuhlupha yabona abaseRoma mfethu yabo lonto abaseRoma ithi chapter 8 ukuthi uNkulunkulu akasenzelanga umusa ukuthi sihlale esonweni yabo lonto usenzele umusa ukuthi sisinqobe isona yebo lonto yabona ilelo vesi engithi hlanhlali ngihluphe ngoba wena mfethu ngiyibone mina ngiyisehluleki yabo lonto ukunqoba isona yabo lonto sengiyibona ngiloke ngihleli yabo lonto esonweni kanti uNkulunkulu umusa lo angenzele wona ungenzele ukuthi lesono ngisinqobe yabo hayi ukuthi yabona ewungeni ngingenele la ewungeni uNkulunkulu wavumela ukuthi ngingene ewungeni ukuthi ngingabeka kanjalo yabo lonto ukuthi because vele ngingene imisebenzi kaSathane ngithola mfethu angisho ukuthi uNkulunkulu ukubhemise iwunga kusuke kuyimisebenzi kaSathane yabo lonto kodwa uNkulunkulu engayinqaba leyo nto ukuthi yenzeke yabo lonto kodwa mhlambe uyivumele ngoba engithemba ukuthi wena mfethu lento ngingayinqoba yabo lonto so mina sengiyibona ngiyisahluleki yabo lonto ukuthi ngihluleka ukunqoba lento yabo lonto kodwa uNkulunkulu ungithembile ukuthi lento ngingayinqoba yabo lonto because mina sengisinde ezintweni eziningi yabo lonto kumele ngabe ngisekho emhlabeni yabo lonto kodwa manje because uNkulunkulu uyabona ukuthi hayi khona into osangayenza yabo lonto khona into osangayenza kweze kwavela igama lethu star yabo lonto ngenxa yokuthi mfethu sengisinde kakhulu yabo lonto kodwa manje uNkulunkulu usane purpose usane inhloso yabo lonto ethize ngoba ngisho la ngoba ngila nawe akunasikhathi esiningi eside ngifikile la yabo lonto kodwa manje sengikwazi ukuhlangana nokhombisa ukuthi uNkulunkulu le ngihamba khona uNkulunkulu ukhona inhloso asuke nayo ngami wena mfethu yabo lonto so yabona nje bafo mfethu ukuthi angazi nje mfethu ngakuchazela kanjani yabo lonto kodwa nje mfethu uNkulunkulu bafo unenhloso ngumuntu
and nathi uNkulunkulu unenhloso ethize ngathi yabona special thina esila emgaqweni yabo lonto abo nje labafethu abale emgaqweni iningi labo mfethu laba mfethu ithenjwa kaNkulunkulu lezi uyayibona lonto lezi ithenjwa kaNkulunkulu yabona ngoba zila iwona amasosha uNkulunkulu awathembile la ukuthi iwona azonqoba uSathane uyayibona lonto uSathane yena uyitshena ukuthi usewanqobile veleke wena mfethu uSathane ke ukwenze kanjalo uyayibona lonto uSathane uyitshela ukuthi usewanqobile ngoba enza kanje uyayibona lonto uyitshela ukuthi usegini kodwa uNkulunkulu ngoba ebagcinile labantu namanje besaphila nje kodwa bephila lempilo abayiphilayo it because uNkulunkulu unenhloso ethize ngabo uyayibona lonto and uyazi uNkulunkulu ukuthi labantu bazomnqoba uSathane ngoba mothi uyakubuza bafu akekho umuntu la emgaqweni uSathane ukubheme wonke uyayibona lonto akekho uyabona kodwa siyayibhema ngobani sisahluleka zonke izinto enesikhathi sazo ngeke sibeka nje ayikho ukuthi izinto enesikhathi sazo kahle kahle ithina vele wena mfethu umuntu ekumele aethe yayibona lonto ithina kumele siethe yabo hayi ukuthi ulinde isikhathi uyayibona lonto iwena omele wenze isikhathi yes yabona lonto ngeke ulinde isikhathi because uzolinda into engeke ifike uyayibona lonto uwena okumele usenze isikhathi ukuthi no manje is time yabona lonto namhlanje nje kusukela manje yabona lonto yaqala sona sikhathi ke lesi yayibona lonto bafo ukhuluma ukuthi izinto eziningi zonakala mawusushintshelwa esikoleni samandiya abazali yini okumele beyiqaphele uma bezosingana esikoleni ayo bafo yabona lento kade ngisanda ukutshela umfendizo lo ngibukene la yabona lonto intombazane ke esancane ubhema ugwayi nje phambi kwabantu abadala ubona futhi ayinankinga ikhululekele uyayibona lonto yabona ukisingane lezi izikole khona kuyingozi yabona lonto kodwa ke phela abazali ngeke sibablame because abazali basuke bezamela thina imfundo rights yabona lonto befuna ukusenza abafuni sifane nabo yabona lonto bafuna ukwazi ukuthi ukwazi ukukhuluma nawo nalo lonke uhlobo lomuntu uyayibona lonto that is why besisa kulezi izikole yabona lonto mase kuba ukuthi ithina esifike lapha ezikoleni ngenxa asiseke eduze nabazali yayibona lonto sifike lapha sesenza okuphambene yayibona lonto into engathi ibalekile nje ukuthi umzali akakhulume nengane yayibona lonto ayiyali ingane enze sure ukuthi ingane iya lapha ine full understanding yento eyiyele lapha and lapha emeke yenza u1 no2 lapha izo end apha inje uyayibona lonto ayiyali ingane ayitshele yabo because ayikho enye into angayenza yabona lonto because le ngane iphuma zithi zesikoleni ifike la idilike la estopini ihlangane nendoda ithathe imlazi indoda ngesikhathi sokubuya esikoleni ibuye idilike la mase yagibela ekhaya kube ngathi ibuye esikoleni yabona lonto kanti ngasekhaya ukwazi ukwenza lokho uhlangana nomuntu owazi ngisho uma wakho hayibo wala njabulo ngesikhathi sesikole uyayibona lonto yabo awukwazi ukwenza into ezifana nalezo ngasekhaya kanti le awunendaba uyayibona lonto uyazi akekho umuntu ungaziyo la yabo ezamanje ke ayisenendaba ke nje nomuntu omdala uyayibona so ngathi nje into engasiza ukuthi umzali akhulume nengane yakhe yabo ayiyala ayitshele kuba kuyona ke ingane ukuthi mina ngizamela wena uyayibona lonto so it's up to you ukuthi wena ikusasa lakho ufisa libe njani uyayibona lonto ikusasa uyazakhela wena uyayibona lonto akekho umuntu odalela ukuthi ahlale emgaqweni uyayibona lonto umuntu uyazenza uyayikhethela leyo mpilo uyayibona lonto unikiwe indlela ezimbili ukuthi nasa sesikole wena uthathe yakho and futhi lezi indlela ngoba uyinikiwe wena okwakho ukwenza into efanele bona bazokwenza yonke into ukuthi lentuzana lokho ufuna ukwenza bona bazokusupporta khona uyabona lonto kodwa la kule yasemgaqweni awusupportwa umuntu ezwa lonto kodwa le empumeleni uyasupportwa ngayo yonke indlela uyayibona lonto ukuthi manje wena uyikhethela ukuphila kanzima uyabona lonto kunempilo ebutepe yabo mina mfethu abantu engikhule nabo bonke ba right mina ngasekhaya bonke abafethu ontanga bami bonke bamba ngemoto
ubhuti wami omncane ngoba ngitshela omncane ubhuti wami kade sifunda naye unomfazi unemoto yabo unezingane uyikhethele lokho uyikhethele leyo mpilo kade sihamba naye kanje so babili sinikezwe into eyodwa yabo lonto so babili sinikezwe into eyodwa kwayimina engiyikhethela bazama ngayo yonke indlela ukungibuyisa yabo lonto ngayo yonke indlela ongokuba ngisho umphakathi wangasekhaya mina mfethu yabo lonto kwayikhuluma yabona umphakathi ongasekhaya emulweni ayi umphakathi oright kakhulu bafu mhlawumbe ungazizwa igemegeme zakhona kodwa umphakathi wakhona uright kakhulu and usupportive ngale ndlela yabo lonto ngoba ngisho omakhelwane bangasekhaya mina bengithi mengishawa mhlambe ngishaya izivalo mhlambe umuntu ngibaleke nemali yomuntu uyangibamba ufuna imali yakho uyangishaya ngimthatha ngithi asekhaya mengifika ekhaya akukho umuntu ekhaya umakhelwane uzothi mayebona ukuthi ngiyashawa eze amisa abuze ngishawelani athola akhiphe leyo mali abanike bangeke bahambe akamfoneli uma esikhambeni ngoba akafuni ukumisa uma ngenhliziyo lapho uzothi umama ebuya ntambama amthethe unjabula deshawa abantu befuna imali ngayikhipha ngabanika hayi makhelwane ngizonginamali manje ngizonginikeza ekupheleni kwenyanga akanankinga uma sengisho indlela omakhelwane engiphila nabo yayizwa leyo nto so ba right ngale ndlela abayona nje influence ukuthi ungangena ematraksini ngoba ngasekhaya akekho obheme wonke komakhelwane bami yabona mhlambe ke kwamanye ama section bakhona kodwa nje ngasekhaya akekho ibhadi lapho mangawo yezwa lonto imina nje engapha and bonke abafana bangasekhaya ngoba ngisho mfethu ngithi ba right abantu esikhulile nabo sidlala nabo emgaqweni ibhola yabona lonto bonke ba right empilweni yayizwa lonto enye futhi izinto leyo ebuye ngihluphe nami yabona lonto futhi ngiyayiyeka iwonke yabo lonto ngenzani ngihlile ekhaya angenzi lutho uyabo lonto ngihlile ekhaya sengiyekile wonke uyafika ubafo ufika ngemoto yabo lonto ufika nomfazi wakhe yabo lonto ngithi ngiyaphuma ngiyothenga ugwayi nangu KK mfethu yabo lonto naye uyihambela ngemoto yakhe nangu nototo naye yabo lonto uyihambela ngemoto yakhe naye yabo lonto nabo bayisebenzele bayihambela ngemoto babhiza abafethu yabo lonto yabo omunye umfethu nje omunye kuthi unqoka kagatsheni yabo lonto yabo lonto hlakaniphile yabo lonto hlakaniphile shell car wash yabo lonto endifuna icar wash yakhe ibe busy yabo lonto abafethu bahlanganise vula isitolo badayise yabo lonto abanye bayisebenza yabo lonto uma ukuthi akasebenzi umuntu bayisebenza and futhi leyo nto yabafakela imali yabo usibo untshangase yabo lonto yabo babhizi nje abafethu babhizi nje lokushini yabo lonto ubone ukuthi ayila uyabona yona uyakholelwa nekutheni uhlakaniphile uyakholelwa nekutheni uhlakaniphile mfethu because ngiyakholelwa kulona because nabanye bake bangitshela yabona lonto angathi ngiyakholelwa nginawo ama doubts ukuthi ngitshelwa abantu because ubhuti wami omdala angakholelwa ekutheni khona isidumbu ubhuti wami omdala nje mfethu ngisho ngisakhula ngisafunda ngikhala ukuthi mina ngiyi-understand and mina ngisidumu yabona athi ubhuti asikho isidumu yezo lonto uyivila awufuni ukufunda yabona lonto uma ufunda ubhuti nje isidumu asikho yabona lonto uma uzoyimisela ufunde yezo lonto uzophasa yabo isidumu nje asikho kunenkolelo ukuthi izingane ezihlakaniphe kweze kweqa neyiphaphe njengoba kadusho umqondo wazo usukuhamba phambili nginazo so zigcina ingqondo yenza izinto yena angakameli ngabe uyazenza leyo nto igcina imlimaza agcina elinyazwe yona ingqondo yakhe agcina linyazwe ikhona ukuhlakanipha kwakhe uyakholelwa kuleyo nto ngiyakholelwa kuloo nto ngoba nakho ngihleli nawe manje and mangikala ngiyakubona ukuthi uzalwe nakho ukuhlakanipha khona abantu abazalwa nakho ukuhlakanipha bathi kunamathuba amaningi ukuthi umuntu ozalwe wahlakanipha phela ukuhlakanipha yenye into ukuhlakanipha ukwazi ukubona lapho ungakafiki khona uyayibona loo nto leyo so manje wena mawusemncane ungakafiki ku 5 years kodwa ingqondo yakhe isicabanga njengomuntu ona 5
uma ukuthi most abantu abana 5 baqala ukubhema ngizoqala ukubhema nawe una 3 years ngoba ingqondo yakhe igijima phambili and uma useyingane umqondo usemanzi ucabanga into ezirong zodwa and unomqondo wokwazi ukubafihlela abantu bengaboni abazali angithi uhlakaniphile wena uhlakaniphela ngisho ukuthi umzali angakuboni ukuthi usenkingeni manje uthi eqale bona eyivele sekonakele ngokucabanga kwakho abazali abazele izingane ezihlakaniphile nezikhalibra yakho angithi wena uthi ukhulu uhlakaniphile uphaphile wenza zonke izinto uma ebona lezo impawu enganeni ngoba uma wakho uthi ukwenze konke ukuzama ukuvikela ikusasa lakho hayi ukwenze konke kwasho ukuthi umndeni uzame konke ukuvikela igolide kuwena ngisho umakhelwane kodwa kwagcina kunje ngokucabanga kwakho ke yini ekumele yenziwe abazali abangathola izingane ezifana nawe ezihlakaniphile ezingaba semathubeni ukuthi ziba abantu abangcono nabangashintsha isizwe kodwa manje igcinele izidakamizweni yini okumele yenziwe abazali abanezingane eziyikhalibra yakho ngoba zikhona namanje lezo ngane ngokucabanga kwakho yabona ukuthi angazi ngingathi abenze njani ngoba wena mfowethu ngoba ngisho ukuthi mina uma ukwenze konke wenze kahle yabo ngikhula manje angazi ukuthi ngithi omunye umzali kahle mina bengathi mina umzali akenze njengomama yabona manje usemgaqweni yabona nto cause naba abafethu yabona nto ekukhombisa ukuthi uma bafo ulenzile iqiniso kulezi izingane ezintathu usikhulise kahle yabona nto ongangokuba ngisho namanje yezo lonto ngoba ngisemgaqweni mina ngifike ekhaya mina ngeke ubone ukuthi mina ngisuke emgaqweni mekukhona ubhuti baba sithithwa ngendlela efanayo yayibona lonto sithithwa ngendlela efanayo so hayi ukuthi mhlambe unjabulo mhlambe hayi ukuthi yayibona lonto sithithwa ngendlela ngisho uthando nakubafethu ubavume ehamba nje mhlambe ethi uye emall ebafa ngilindi ngihamba nawe ngeke ngiqaba ukuthi hayi ngiyakushiya ngihamba nawe hayi ngihamba nawe yabo lonto mfowethu yabo indlela umask ngoba leyo nto ngibuke kweminye imizi yabo lonto izingane zakhona ayizwani yabo khona futhi uma kwakhona ebhema ama drugs yabo lonto uthi abafundisha ingene endlini yabo abafundisha ingene ekitchen yenza ukudla yabo lonto izokwenzela ukudla inikeze ubekelwe lapha endlini yakhe yabo sometimes abafundisha ingene egcekeni uyapho uthi uxoshwa ubhuti wakhe kubo yabo lonto uxoshwa umfana wakubo ubhuti wakhe ayingisho ubaba wakhe ayingisho uma wakhe wena ungangeni uyaphi la wena yini uyifuna la yini ufunani yabo lonto mfowini yini njalo uthi uma wakho ukhona wayibukele ezo lonto yini na indlela angazi noma kusuka kwindlela abakhulise ngayo noma na indlela mina uma leyo nto ayenziwa ekhaya ngeke nje futhi bamisane bangimemeze nje angimene ngisho kuthiwa ngonini mina ekhaya mhlawumbe khona into engiyithathile ngesinxele yazo leyo nto uma uyangithethisa phambi kwabafethu khona nabafethu ubhuti wami omncane aka 80 ukuthi hayi nje bulo uyayithulela yazo leyo nto ngisho umdala uyayithulela phela sothi mhlawumbe mase sihamba naye mhlawumbe uye emall asihambe bafaka ngiphusha bafu yabo lonto ufuna ukukhuluma nami yazo lonto useyangitshela lapha bafu uyabona ukuthi wena uzobulala umama uzothi thina sikubuke kanjani umama emelwa inhliziyo ngenxa yakho thina ke usekhaya khonini manje nibabili manje uzothi sikubuke kanjani yabo lonto belo bhuti omdala leyo nto imfundiso kaBhuti omdala yayizo lonto yabo sebezokhuluma nami ekhoneni kanjalo hayi ukuthi uzothi uma esakhuluma nabo sebiyangibuza manje nabo wena Njabulo uyabheda wena uyabheda wena hayi ngeke bayenze leyo ngoba even namakhosikazi abo yabo lonto ngoba ngibhema nje bangihlonipha yabo lonto ngale ndlela izingane zabo bengifika nangu baba nangu baba omdala yabo lonto nangu baba yabo lonto mengifika yabo lonto kusho oma beyingane zabo indlela nabo abangihlonipha yini indlela abafethu abangihlonipha ngayo banenhlahla nabo mfowethu ukuthi bethola abantu besifazana abasetshenzelwa amakhanda yabo lonto indlela ibona benza lokho yabo lonto ukube nabo abangihloniphi mhlawumbe ngale ndlela abenza ngayo ngabe nabo abafazi baba benzi ngale ndlela nabo yabo lonto
kodwa ngenxa yokuthi bona benza ngale ndlela benza ngayo ngeke akhulume isilomo kanjani nami ngeke ngithethise uhlonishwa umkhwenyana wakhe ngeke mina angithethise phambi kwamfazi wakhe ubaba ngeke akhulume uzokhuluma nami mesi babili mefuna ukukhuluma ngeke akhulume nami phambi kwankosikazi wakhe lo mndeni lo angithatha indlela ngentuza ngayo yayibona leyo nto indlela nje ngicabanga uma indlela sikhulise ngayo nobafu ubhuti wethu omdala yabona leyo indlela alentuza engayo la iyona ilentuzane nje imfundiso ngeke nje ekhaya nje mfethu hayi ngeke so njengamanje awunayo impendulo ukuthi abazali kumele ngoba kuwena kwenziwe konke ngoba kumina nje mfethu angifuni uqamba amanga mfethu uyabona lonto futhi ingane iyolawula uNkulunkulu lethi sho njalo hayi mfethu hayi ngempela mfethu ngingasho njalo ngithi hayi ngempela mfethu hayi uNkulunkulu ngempela ngoba kunake ngisho ukuthi ngoba uyazi uNkulunkulu uyayibona lonto uyazi ukuthi ngiyamthanda uyayibona and futhi uyazi angifuni lento uyayibona lonto akakenze ngenye indlela yayibona ukuthi akalamule manje akasize yabona manje inkinga uke yena mfethu ngiyathola manje inkinga nansi yabona lonto yabo ngathi engashintsha mentality engashintsha indlela yokucabanga yabona ngiye ngicabanga nje nami ngenye indlela ngicabanga into ehlukile yayibona lonto yabo manje angazi uyakholelwa nekutheni akekho umuntu wena okusiza uyisiza wena bafo phela ngiyoyisiza mina ngisiza uNkulunkulu hayi ke ekutheni bafuke uqhamuka umuntu ozongisiza mhlambe umuntu engakulekelela sengangilekelela ngasho kanjalo kungathi ngeke usengangilekelela umuntu kodwa nje umuntu ukuyikhipha la ngikhona ngeke umuntu angikhiphe ngingayikhipha mina bafu ngoba phela lento ukuvuma mina yazo lonke ukuthi mina ngiyakholwa ukuthi ngelinye ilanga bafu uyovuma bafo hayi nami nginalo lelo themba bafo igama wenezeza kwehlela lapho uthi uhamba uthintwa izwe lonke bayayithanda abantu bathanda lezo ndaba abantu bathi une wisdom kakhulu bafo isiphi isigama lapho kwathinteka khona nje bafo kona abanye abake bafika ekhaya abakade ngitshela ngabo bakanyusa labe ngithi ngoyini wamdwayidwa kanje bakanyusa yabo futhi abantu bathi nebefika wena mfethu bafika sihlele ekhaya nomfethu uphethe wenzeni yabona la wena mfethu sasincinzile yabona sincinzile no accuse mesincinzile la no accuse sajeza kwaphuma mina kuqala yabona lonto bengiphuma kuqala la wena mfethu kusho lo muntu nijeza iminyaka emingaka 4 years awumfotho bengakushaya into ujeze 4 years ebafu abakanyuso lo munye uyasuka uzohlala la emolweni uzoqasha emolweni yazo lonto ngakubo kwethekeni yami ngithi ngizobheka ithekeni nolalela Njabula asivale kumele ubuye uzoqhubeka nayo kusasa mfethu ngifuna sithathe igemegeme zodwa manje ziningi kakhulu le episode le mfethu angisafuni nokuyona mfethu ngifisa nje ngathi ngayibeka esibhakabhakeni idlalele wonke umuntu mfethu hayi igemegeme ayokhathala ziningi kakhulu ngoba ngisho ukuze kuthiwa starring mfethu hayi ukuthi izigemegeme ziningi kakhulu usinde bulawa lona gama ngizokunika lona manje usinde bulawa ziningi kakhulu nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indabolo lo muntu omemeza ngathi yakhali yalile uthi igula lika Jamal lichithekile nina bakambhudu bomvu nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele imbhedule angibingelela lonke amakhosi madoda enhla nasezantsi neAfrika lo bingelela uprofessor ngwamkhize Mdabuka phansi kwanongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mawusubuka wezofika la okusho ukuthi sidla amaningi sakeni ngakho ke mangabe uyaqala kuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele MPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo ngoba sebesezidakamizweni uma ngwesilisa usezidakamizweni definitely sure uzontshontsha uzoshawa uzoboshwa mawunebhadi uzofa bayafa abantu uma ungwesifazane usezidakamizweni noma kanjani uzowudayisa umzimba uthanda ungathanda umuntu nje osezidakamizweni wesifazane yazi ukuthi uyawudayisa umzimba ekudayiseni kwabo umzimba kuneyinkinga eziyayibehlele khona lapho ehlane bedayisa umzimba kunentombazane nje sike sayibona einsukwini ekopolotwa amehlo yayikade idayisa ngomzimba isezidakamizweni
engicabanga ukuthi akekho umuntu ongafisa ukuba yisisulu sezinto ezinjengalezo. Ngakho-ke iyodwa indlela ukuthi ugwemele, akekho ucleve ey'dakamizweni, akekho umuntu ohlakaniphile ey'dakamizweni. Uma usey'dakamizweni ziyakukhontrola, ziwenzise into ongakaze weze wayicabanga empilweni yakho. Ngakho-ke lelu hlelo olokuqwashisa abantu nje siyacela abantu begade beyibheke, iyaphazamisana kakhulu lento le, nabazali besika iphethini la bekwazi ukuthi bekhulise ingane ngendlela eright, kuhlule khona-ke ukuthi ingane igade uNkulunkulu. So mangabe uyaqala ukuba ingxenye, siyacela ucindezela subscribe button, ucindezele nebell, ukucindezela wakho ibheli kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kukhona isiqephu esisiposayo izoganqazwa ocingweni lakho, uzothi uma ungena ngaphakathi bese uyitholela isiqephu sangalolo suku. Insizwa le ngizobuya nayo for part 3 sizoxoxa igemegeme okuyona into ethandwa abantu kakhulu, isifundo phela, isifundo lokho ukudalajwa. Yeah. Hayi mina sengincenga